Nginibingelele lo bingelelayo amashelela sabelo mfowangubane phansi entabeni zaseLundi eMahlihleni le kwaNtabankulu. Nginibingelela nje kulonyaka omkhulu ka2020 ngizonethulela umsebenzi wami omusha osebenze ngendlela esezingeni eliphezulu kakhulu okumsebenzi esisebenze ngokukhulu futhi nokuyimisela. Awuwe dali wami wakhuluma le ndaba engani wathi ngeke umjele manje uzothola kanjani awuwe dali wami wakhuluma le ndaba engani wathi ngeke umjele manje uzothola kanjani dali wami wakhuluma le ndaba mina wathi ngeke umjele awuthola kanjani awuqothe dali wami asiye emasheleni engani wathi ngeke umjele manje uzothola kanjani Kote dali wami asiye emasheleni engani wathi ngeke umjele manje uzothola kanjani awuwe dali wami wakhuluma le ndaba manje uzothola le album ezobe isihloko sithi 11 aziye emashendeni. Angazi ukuthi kuthiwa amashende enzeni kule game, kodwa ke asidibane ngayo Friday nge8:30 la ozwezela khona ukuthi zobe ziyokwenzani emashendeni. Kuyaziwa nje ke kumashelela ukuthi kuhlale kupholwe kakhulu akutatazeka lindelana umlilo ke nge8:30 sengingangani ayibali
ngishisiwe mina ngehliswe kanjani